Sengiyazi ukuthi akuzwakali, akekho umuntu osebenza ngomoya ongcwele, wonke umuntu usebenza ngethongo lakubo. Yingakho awusoze uphupha umoya ukutshela, uyobona umuntu othize ezoxoxa nawe akutshela something. NoGabriel awusoze wambona, awumazi. He? Okay, athi ngiprove ukuthi lento yethu ngempela ukuthi sisuke sabanjwa kancane, salahlekiselwa ispirituality, sanikezwa ireligion, ngoba zehlukene lezi zinto. Ispirituality esomuntu, kodwa ireligion ideology yomuntu othize. Bambake, masinikwa ireligion kuthiwa thina siconnecta noNkulunkulu ngobaba uAbraham, ngithi but indaba abathakathi abazi spirituality bengayi kosithakatha kaIsrael kubaba uAbraham lo esiconnecta naye, bezosithakatha la emathuneni akini, ngoba abasoze bacinga la ongekho khona. You have nothing to do with uAbraham. Abantu abane connection noAbraham amaPalestine akubo, hayi wena. Kuyezwakala? And angikholwa ukuthi isiZulu uyasazi. Oh, baba Abraham, no, who is that? Hayi mina Nkosi, ngibaniki niki, ngicela ungisize. No, isihlahla sama orange akwenzeki sithela amabanana, because ama root akuwona wamabanana. So nawe akwenzeki uconnect noNkulunkulu ngobuJuda, noma ungaze uqamba amanga uthi umJuda kamoya, unamanga, uyinzula wena, umnyama njengathi, right? So into esenza ke njengesizwe simnyama sibe kule position esikuyona, number 1, sanikezwa ireligion, sasuswa kwi spirituality, ngoba ispirituality somuntu omnyama sasikwazi ukuconnecta nezithunywa ezazibizwa ngonomkhubulwane, sicela imvula in the same time ngaphandle kokustrugglisha. Manje asiyibuze, kwi Christianity sathandaza kangaka kodwa there is no answer. Kungenzeka ukuthi sinconcoza eminyangweni or wrong ongasiwona wethu. Kuyezwakala? Lento isenza size sizonda abantu abahlabayo, sithi labantu bayahlaba, bakhonza amadimoni. Inkosi, asinandaba nokubusa kwasemhlabeni, siyobusa ezulwini. But iqiniso lithi inhliziyo isuke ibuhlungu ngaphakathi, ngoba lento ishoyo ayisilona iqiniso. Hawu, kuyezwakala kodwa? So igcina, that is why emasontweni awukuthola ukuthula, uthola abantu baxabana bodwa, bayazondana. Why? Ngoba babamba ispirituality esingadesignalwanga bona. There is no representative of an African in the Bible, and the Bible is not the word of God. The Bible is the book like any other books. Eh? Okay, I'll prove to you. Let us go in the word of God. Turn with me in the book of Matthew. Kanti the book is for Matthew or is the word of God? Eh? So if it's the word of God, let us hear the book that was written by God. Why are we going in the book of Luke and Matthew? Because uNkulunkulu akekho encwadini. uNkulunkulu, he lives among his people through his spirit. Ngiyazi ukuthi leyo banjwa ukuthi uzoshisa esihogweni, ini ini, yonke leyo nto. Mina ngabuza umbuzo wodwa, omunye ngitshela ngendaba yesihogo, ngabuza ngathi labantu abapokayo bona bapokiswa yini? Wathi laba bangayenzanga intando kaNkulunkulu basesihogweni. Ngathi mina, oh, bafike becele bethi sisacela ukuphuma siyopoka emhlabeni, sicela usithembe supervisor wasesihogweni, sizobuya. Nihlushwe isipoki for 10 years, sivule lo bani? Hades is the sign. Okay, abantu abamnyama before sasibizwa ngokuthi sasingawona amanguni, sasingamangoni, ngoba asiphili nento ewukona, sinamacala thina, amacala ethu. Sithi mangabe ubizwa amakhono, ngoba mawuphila kabe emhlabeni ama ancestors akho ayakurecalla, you die before time, ngoba baningi abantu abaletha ama report angekho right ngawe kuma ancestors akini, bese bayakurecalla, you die before time. Bese uma khona la emhlabeni ungavunyelwa ukuphasa isiphethe ezintweni zomndeni, ingesikhathi ke kunendawo ebhalwe high accident zone, lo muntu lokho edonsa abanye abantu nje, kugincika imoto, but istrati si straight, there is no bend.